mtanami angazi uthi awuna inkinga yini since ngihamba nojuma ngiyazi ukuthi nagcina engathi nje kwabanesixakaxaka ekugcineni ayiboma kuseyamayibo ujuma amaphela ubhuti wakhe wangifonela waxolisa eh wangitshela nje wangichazela isitori akunenkinga mina nojuma awe kube ubhuti mina ngisakwenzela isilovela ngikwenzela ukuhla ngalendlela lokuthanda ngakho ona Ganti wemntanami kwaceba nje lendlini uphi kantukoti Hayi wema umfazi wami kunento ayoyetha phesheya uzohamba nje amaviki amakile Juba wemntanami uwifake kahle lento engithe ayifakela phetiyeni lika bhuti lika ulifake kahle etiyeni landodana lento le Haw ke ma ngizengambuka emahlweni ke ayiphuza uyiphuze waze wayiqetha ngoba beyingiguquzile hawu-ke mntanami phela lelaphili seolifake laphayana la li-strong kabi uyabona nje into yakhe iyoma ubusuku bonke wena-ke mntanami jomami hamba uyogeza-ke manje hamba uthatha yashawa ugcobele iqholo leze nginikeze zona unuke kamnandi maseke uhlala uhlala laphaya mina ngizobe sengiyayilalisa-ke ngizohunqa isimanga wena uhlale laphaya ubhuti uzobe sehluleka ngisho nokuyibamba uzoizela kweni Hawu ke ma ukoti phela usisi limflathele elakubo ngoba namhlanje ngizomitha ngizomitha we ma phela ngiya ovulate i ovulating ngiya ovulate njengamhlanje ngizomitha we ma into ongakazwi ubone thula ubheke weni we inkosi yami yonakalaka iplan inkosi yami njengamanje noma ngathi 1 iqhoksilakuti lelo ukoti lungena lendlini inkosi yami yega ama preparations amangaqa phela sina size la ngoba sasizokahle ukuthi ukoti ubhukile airport ubuyelanike manje inkosi yami ha ujesu yonakala iplan madoda hayike emndeni wami omuhle ngithime ngifike i-airport okay ngihamba nama-colleagues wami hhayi-ke nigakulungela-ke nami usekuyobhodwa um eh, sengireda ukuthi ngiyongena ebhanoyini hhayi bo youare not going to believe it qulekiyane phansi janja lazi mina phansi hhayibo sekuyakuphuthunywa-ke manje sengiyaphephethwa sekubizwa amaphiramedic hhayi emva kwesikhathi nyana hhayi ngasukuma ngavuka hayi kuthiwa manje kumele ngiiswe kadokotela ngathi hayi ngizizwa nge-right ngcono ngikhansela ng i-trip um eh, ngizoyihambisa mina kadokotela bakhululeke ngoba phela oll eyes were on me ukuwayibona nje loo nto ley yonke i-focus isikumina si mina ngiyanga nokuya kadokotela-ke ngivelane engajiki ikhona ngathi umengithi ngijike ikhona nansi i-farmasy ngathengi i-pregnant i-test ngahamba ngaye etoilet hhayi-ke hey, eh, bengilindile amaminithi nyana hay bo mimi ngithi ngiyabheka into ithi positive ngikhulelwe ngimithe eh kodake angiyanga ukuyo confirma ka doktorlela ngivelane ngabamba indlela ezale ekhaya ngayitshela ukuthi ngifuna nje mina ukuthi ngihambe nomuntu wami isithandwa sami umkhonyana wami siyo confirma together pel ukuthi seso babazali Haw sisi, indaba ezinhle ke lezo. Yazi uqinisile, nank' amabele esethandu kufutheka sisi. Iyeheni wesisilo ngane leyo izoba yinhle kabi. Phela wena sisi, ninobhuthi mekuhlangana simbiwu yenu nibahle kabi. Ngiyocela ningenzeli ifavor ke, ningenzele nje iflavor. Lo ngane leyo, nibiza uLihle iJuma. ngoba izobi yiintle ló nkani anyway, wesisi iyoba ifana nam njengqo neenqotho. Hawo impela wekoti siyabonga makoti hayusebenzile u deserve icongratulations ha impela siyabonga nathi wekoti sizozama impela ukuthi nathi siyazi ukuthi impela i moment especial eh phakathi kwakho nomntanami kodwa nathi koti haya ngesilimiseke nje lolu suku sasaje loksayo koti kuyavukwa umndeni wonke uyaqukuleka uhamba nawe sihamba nawe-ke koti kusasa siyakadokotela sifuna nje ukuyo-congratulate-o nawe um eh, sifuna ukube i-part of this journ from the beginning koti um eh, sikujabulele koti usebenzile wawuvusa umuzi yazi uma engilahlweya indoda wekoti ngayitshela ukuthi lo muzi um the day ngathola umakoti omuhle the day ngithole umakoto ofana nawe lo muzi uyovuka hhayi usebenzile wekoti siyabonga indodana yami izo-ke nje yazi ukuba nezibunu ike ibe nengane ibe nezibunu okhosi yami hayi nambe sengiphathe ekambi yisikahle kahle lengane inamphewu yini yonke leminyaka yonayizali kanti iyazi ingane ukuthi ifuna kuzala emshadweni u episode 2 uyalandela okwamanje sicela sifollow ishetho all social media platforms bus sa siyathanda kakhulu